Ngempela phoza yami. Ya uzofika. Kodwa wena ngicela usenze umsebenzi wakho. Yebo phoza yami. Hey, ima lapho. Imeleni? Zandla phezulu. Skip. Futhi unalele kahle. Khansela wonke ama-meeting ama namhlanje. Ayikho la skip. Umoya wami petukile. Petukile umoya wami. Wandi lonze yonke leyo nto. Ngifuna uzitholele umuntu omthandayo. Ngoba ugogo wakho ubhuti wakho uma wakhe nombani wakubo. Akanayo intombi lofana. Nazo-ke. Ya wena, muhlekani izolo esontweni. Bengihleka elinye ihlanga. Qambelana amanga pham pham. Ngempela kiss kiss. Unamanga. Wena umuhleka mina ngiyazi ngikubuza ngamabomu. Hayi bo, ayikho lento oyishoyo uyangisukela. Yabona ngikudedela ngenkulu impama wongenza isilima sakho. Hayi bo kiss kiss, uzomshayelani omunye? Wenzeni kuwena? Izolo ngithandazela umfundisi wazwa ngiluma. Lo wangihleka. Yabona-ke nawe okuhlanhleka mfethu. Bambe naye, angithi nami ngibambile. Manje awusho, umfundisi umekulumelana. Wenzeni? Angazi nami ukuthi mengilumelana. Hhayi ngekho isikisi uma engakulumi ungenzanga lutho. Wena khona into oyenzile. Ngiyakwazi phela. Okuhle angenzanga lutho. Uyezwa? Kisikisi, awudedele umnyambe ekubo. Nawe uhambe. Kiss kiss. Kuzomele yeke ukuganga. Ngisho lento ngoba ngigcwele ngawe. Kiss kiss. Ucabangani mfethu? Wathula kangaka. Cabanga i-test yabafana okuhle. I-test yabafana kiss kiss. Ya, i-test yabafana okuhle. Test yani vele leyo? I-test yokumithisa intombazane. Oh, usho le test ezoveza ukuthi wena umithisile noma cha. Ya, ngisho leyo test. Samele siyifune singabafana. Ngempela kusamele siyifune. Ngoba intombazane izothi umithisile. Ubungayenzanga leyo. Mina ngithi kumele besakhele. Amantombazane ngeke azadlale ngathi. Bengasibe khona le test. Ngobani okuhle? Ngoba sowabamba. Plus wabamba ngempela. Kiss kiss. Ngathi sengiyabona lento yenzeka. Isikhona le test. Kodwa mina mengicabanga nawe uyazi. Futhi lento angeke yenzeke. Ya ngeke. Eish eish. Mzala fonela wena wenze njani? Unamanga wena ngeke ufone wena ungafuni lutho. Ufuna kusize ngani? Bengazi ufuna imali. Yazi emhlabeni kunabantu abafuna ngoba befuna imali kuphela kuwena noma befuna usizo. Ukubuza impilo lutho. Njengomzala nje kanje. Hayi mzala uzokwazi ukufakela manje awuzokufakela yiphi imali. Kaspa noma ebox. Oh spa right. Hayi uzofakela khona ubusushilo mzala. Ya ukhonze lapha ekhaya. Ayo mfethu ubani uGabadiya yazi kade ngizwa la endleleni bekhuluma ngaye. Hayi bo Magqubu mfethu, lelo gama libizwe nombani la endaweni. Hayi bo Mapinelo ngobani? Magqubu mfethu, lo muntu okhuluma ngayo uyingozi. Ngathola ukuthi uyakuzwa nje la ekhona. Hawe ma kodwa bengenzani? Awusho uGabadiya kanjani? Ah, uyaphinda. Uyaphinda uyalisho le gama. Cela ukuthi siliye le gama. Phela mina angimazi lo muntu, angimazi lo muntu. Sijabulela ukuthi awumazi ngoba masumazi he ngeze uthande. Okay, asiyivalele i-topic. Kodwa mina bengifuna ukumazi uGabadiya. Okay, asiyivalele i-topic. Manje kwenzakalani phakathi kwakho noPhilile? Mapenela akenzeki lutho. Unamanga wena. Wena noPhilile niyafunana. Hayibo, ayikho leyo nto. Ngimbonile izolo egqoke ijacket yakho. Manje ayikho kanjani leyo nto? Izolo bekubanda. Ungicelile ukuthi ngimbole ijacket ngamnika. We benge ngimnike mina ngigodole yena engagodoli. Kube singajoli. Yabona okuhle impilo yamanje. Ifuna umuntu umenze lento akwenza yona. Mengabe kuthuka nawo umthuka. Mengabe kuthakatha nawo umthakatha. Hayi bo khisikhizi, wena nje uyasonta. Vele ngiyasonta kodwa ngeke ngidlala abantu mina. Hayi angikwazi-ke lokhu mina. Kanti umfundisi wena akanitsheni yini ukuthi ungakubuyisela okubi ngokubi? Uyasitshela kodwa mina ngisasho ngeke ngidlala abantu. Ayi baqinisile babethi khona abantu abacashe ngesonto. Uba ucashe ngesonto. Okuhle uma ngicashe ngesonto. Khisikhizi mengingasho wena. Ngempela khisikhizi mengingasho wena. We hayi ngiyakushiya-ke mina.